Angeke ngibingelele obingelele baba udokotela baba sesibawujabula umfana omuhle ungathi uyikhehla lomlungu umzukulu wamancingezi. This is baba udokotela. Namhlanje sise City Nedbank House building whereby we are doing our videos. It's a dark room studio number 1. Ubaba udokotela umelaphi wendabuko lapho asebenzela khona. Namhlanje ke sino theme or a topic ethi izinyanga zamathonga. Le nyanga ezingenhla emhlabeni ngasafuna nazo siziveze ngoba we did mention ukuthi we do have inyanga ezinye but ake sibheke nazo ukuthi singazithola inyanga zamathonga and ziyakwazi nokuthonga zona. Bakithi, this is Babu Dodela. I have to be saying this goodbye to 2025. Ngiyavala ke ngomhla ka-20 December 2025 and ama video ke esiwenzayo njengamanje ku-November are 4 videos. Thereafter December there will be no videos and thereafter sizoba nento esibiza ukuthi vacuum the rest of December. Soba nento esibiza ukuthi vacuum till next year January 15 we'll have new videos production. Thereafter mase siyaqala ke sesiyabona ukuthi kwenzekani kwaba kudokotela baba sesibawujabulile senithola ne trip yase Rumpi district Karonga ukuthi ihambe kanjani. This is Baba Dodela. Oh, Lilongwe, Mzuzu, indawo esizozihambela lezo. Baba Dodela ufuna bezibonile. Indawo ngeke ngiye kuyona iNkatha Bay, ngeke ngize ngiye kuyona ke. Ngeke ngize ngiye kuyona. Ake siyikhulume lento le. Namhlanje ngifuna ngeke ngithinte umgezadlozi. Umgezadlozi abantu abaningi when you talk about umgezadlozi you take them afar, take them backward, utshengisa ukuthi uyibhinqa, utshengisa ukuthi ubarbaric, utshengisa ukuthi uneducated, awukho styleni, usakhuluma leyo nto ukuthi kufuna abantu bageze idlozi. Angeke ngikhulume lento le. Abantu abaningi namhlanje bafuna izinto zangempela, bafuna izinto ezishesha, bafuna into ezobasiza. Umuntu angazi ukuthi mhlazane suka kwelamathonga ezemhlabeni. Wathi uma efika emhlabeni wafikela kuma wakhe wahlala izinsuku inyanga ezo9. Kwase kwadispatchwa umuntu welamathonga ukuthi lona njengoba ezozalwa usuyoba nayeke impilo yakhe yonke ke usiqophele konke akwenzayo uma usubuya ubuya naye. Lo muntu ke lona ke wasethongweni uyangcoliseka edlozini, uyangcoliseka ngezinto eziningi ke ungcoliswa nento umndeni wethu ikakhulukazi siphuma emndenini lento eyithwalo ngathini ibiyimfihlo ibiyihlazo. Namhlanje izithwalo seziyi-uniform nje uniform oseyasebenza nje izithwalo. Umuntu nje uyakwazi ukuthi athi hayi mina nginezithwala mina ngathwala no ayishiwo lonto le yabo. Ngalo ndlela sinemndeni ke evese ethwele obvious abantu akuthina abasembethe baba nokungcoliseka ngoba yonke into i-interlink. Ngalo ndlela siba nabantu kube kuthola ukuthi kushoniwe emndeni kube khona abantu abasitshotshela inzilo. Ngalo ndlela isidalwa sethu esihamba naso siyangcoliseka. Kunezinto nawe ozenzile especially wena ke ozaziyo onehlazo futhi ukuthi uma kuthiwa kungakhulunywa ngayo. Umuntu ongathi uma engafuna ukukhuluma ngezinto owazenzayo ungamnika noma imalini ukuthi akathule ukuthi futhi ungasho noma yini ngakunika nale moto ihlale kuwena. Ngicela futhi ungayikhulumi le nto. Yizona izinto ke lezi sithi abantu akake sibheke ukuthi yini engeke sikwazi ukubuyela emuva siligeze ledlozi lapho. Ngoba sibona nje ingoba lo muntu uyakhala, lo muntu uza kuwena nezinto othe wena uma uzenza zamngcolisa futhi naye. Amadoda namhlanje aphuma kuSim2. uSim2 uyamngcolisa umuntu kamoya. Ngoba uSim2 ila kusala khona ama-sperms akhe asale esitamkokweni. Ila kusala khona ama-sperms akhe asale kwisitool. Kanti imbewu lena yokuzala yakho esingena endaweni lo muntu lona okwembethe uyangcoliseka. Ngalo ndlela sinezinto ke engeke sizibale zonke. Abantu baboshiwe bahlukumezeke emajele. Namhlanje abayona into ababoshwa beyiyona. Abayona babe expose entweni eziningi bengezona ziyiqiniso. Namhlanje sebedinga usizo oselingaphezulu kokujwayelekile. Ngalo ndlela ke ngikhandeke umuntu esobiza ukuthi umgezadlozi. Umgezadlozi emthini yomgezadlozi umuthi ofuza ukuthi ungangeni nangephutha umoya wezwe. Asikwazi ukufaka umoya wezwe mesithiwa sigeze idlozi. Umndiza
siwufakelani mesigeza idlozi mekuthiwa sigeza idlozi. Utshani bezwe siwufakelani mekuthiwa sigeza idlozi. Lo mithi leyo imithi ukuthi umuntu umethe ukugezela idlozi salukwazi aligeza phinda lithathe futhi alithwebule selithwebula ngani ngomndiza eselithwebula ngani ngomoya wezwe eselithwebula ngani ngotshani bezwe. Lo mithi leyo ufuna siyiqaphele uma ukuthi sithi sifuna ukugeza abantu amadlozi ukuthi ingenile lo mithi. Lo mithi ufuna ingangeni nangephutha. Ufuna ingangeni nangephutha. Umuntu onumber 1 owokuqala ohamba phambili ekugezweni kwedlozi. Nanku. Udelelekile kodwa. Nanku udelelekile kodwa. Lo muthi lona uhlezi ubona njalo. Lo muthi uhlezi ubona njalo. Kodwa ungawusebenzisi. Uthi hayi imithi yokuphalaza amasoka. Lo muthi ke ufuna usebenziseke umampunzana. Lo mithi ibaluleke kakhulu umhlwazi wedlozi. Baluleke kakhulu ukuthi le mithi misiyangena. Umabusana kubaluleke kakhulu ukuthi ungene. Wena uyithethi imithi nje yokuphalaza nje abafana cha. Lana suke sigeza umuntu idlozi sigeza into okuyiyona embambe. Uyazi uthola ukuthi umuntu omunye ungumfundisi wasekuphakameni. Inkosi iyamthanda kakhulu. Kodwa abantu abamthanda ethempelini. Futhi bayaphuma ethempelini. Bahamba futhi ethempelini. Kanti bahanjiswa ilesidalwa lesi esikuyena. Uhanjiswa ilesidalwa lesi esikuyena. Okufuna ukuthi lo muntu umqonde ngqo umthetho wena ake sigeze lo muntu ohamba naye. Ake sigeze lo muntu ohamba naye. Ngalo ndlela ngikhiphe ke umgeza dlozi ngo-R1000. Ngo-R1000 ngithi mina ake ngingakunika imuthi ngeke sigeze nje. Uma bageza ke labantu lo muntu okuwena ufuna umgeza insuku ezo4 umncengeka nje. Uthatha 4 days. Musuze usiyaphothula. Suyahamba ke sokwenza izinto zakho ngendlela ejwayelekile. Ungilungisela 1000 ke mengikwenzela leyo nto leyo. This is baba dokotela. Then ngiphethe ulaqhasha. Ulaqhasha ke na udaba kabili. Khona udaba lentshonalanga, khona udaba empumalanga. Uhlukeneke. Ngizoqala ngalomhlophe. Ulaqhasha ngiphethe ulaqhasha ukuthi uma umuntu athatha imali yakho, sibiza i debt collector. Uma uthi umuntu uthatha imali yakho akasafuni nayo. Sifaka ulaqhasha. Uma ethatha imali yakho akasafuni nayo sifaka ulaqhasha. Asingeneke kulaqhasha. Akasafuni nayo ngithi enza njena ke khehle. Thatha iphepha elimhlophe. Thatha ipeni elimnyama bhala igama lakhe. Cela ubhale phansi into jokutshela. Bhala igama lakhe. Ungabhala ukuthi akenzeni bhala nje igama lakhe kuphela nesibongo. Thela ulaqhasha ngaphezulu. Uhlikihle kanje ulaqhasha umusho ukuthi laqhasha ndoda endala ndoda umsebenzi ngiyakuthuma njengamanje uSibani ngithi le mali le ubusuku nemina ngena kuyena avuke kuseni imali amayikhokhe. Umuso yaligoqa lephepha umuso lifanga phansi umcamelo ucamele kulona insuku ezu7. Evala phula uthathe lephepha leli ulibeke lapha emlilweni. Uthi madoda ulaqhasha. Sibani wena akayibuyisi imali yami ngiyanishisa manje. Muso uyawushisa. Lento ingena nje njengeyibhobo kuyena uzo-admithwa ushawa stroke of ihamba wheelchair kwena vuza amathe ufika kwena hamba wheelchair vuza amathe ifika lento la ngqo fika noma ngabe bawu10 bawu20 babhale bashaye ngomuthi thuma ulaqhasha mase kuba khona ke ulaqhasha kozobe usuthuma nje ujikijela kanje ufike eqala ujikijela nje ufike eqala ulaqhasha ke loyo ukulanda nje into yakho esuke ingabonanga kumuntu. Sizoba ke nabantu abagembulayo bakithi. Abantu abagembulayo I feel sorry for them because I had ibhande bengibanika no 7000. Ngilivalile ke ibhande ke manje ngoba sekuNovember angeke ngisakhipha ibhande sengolikhipha ngo20000 ebalifuna. Okay fine. Asiphume nebhande. Umuntu ogembulayo njengamanje ngimnika umuthi wokugembula ngo2000 rand. Lo muthi lona uzowushisa ungamagaqana amnyama nje. Amagaqa ngathi umsimbano wembuzi noma nogwaja unamagaqana amnyama nginala magaqa akithi akashise lento lo once a week ayitshela ukuthi ufunani ashise lento lo once a week ayitshela ukuthi ufunani lo muthi ke u2000 rand mase ngizoba
nomunye ke oshiswa ngenyama ebovu, inyama yenkomo. Nakalake lapho. Yabona ke laphana ke asenzeli umuntu ongazi ukuthi ufunani. Kunomuntu othi umnika athi we kanti yabona lo muntu uthi akekho serious. Akekho ke serious. Yabona umuntu ngempela ofuna ulift linethi izulu. Ofuna ilift linethi izulu athola ukuthi bahamba nomngakhe. Yena kuthiwa angahlala ngemuva liyanetha, umngakhe uzogona kule ndoda le. Ukuthi umngakhe uyogona endodeni ezilonge nina nihambile liyanetha kusebusuku. Ujikijele ngemuva evenini unethwa imvula kodwa kusala uye ekhaya. Yabona ke lo muntu lakakhala ukuthi umngami ngagonwa yindoda. Kodwa ke kunomuntu othi umusamnika umuthi athi we kanti uyabona umuntu axakekile. Uyambona umuntu uthi axakekile. Thina sifuna uma sisiza umuntu simsize umuntu with all out. With all out, with all out. With all out. Ngoba awuzusiza umuntu esene option yesibili. Uma usiza umuntu one option yesibili lo muntu ngeke uzomsiza. Lethi option yesibili imsiza miyeke wena, miyeke. Miyeke. Kune office of submission, kune office of no submit kulona. Kodwa ungazibuki izandla iudla inyama, ungazibuki izandla zomqobi udla inyama kuphela. Uma usubmita ke kulona office uyasubmita completely usubmit. Mengikunika ke lento ke ka 5000 angifuni lokhu ngibuza into eziningi ngoba I'm a parent. I'm a person as well. I think the same the way you think. I can never give you anything that is haram. I repeat, I'm a person and I'm a parent as well. I cannot give you anything that is toxic, that will toxify you, or anything that will cause harm to your children. Then lento ukuthi uloku ngisuspect as suspect number 1A. Kibe ngikusiza. Uthi what if lento sithi angukhuluma if. Angukhuluma if. Mina I've taken a risk ngempilo yami regardless ukuthi if uyoba khona yini. Mina ezami ingane zihamba phambili kunayo yonke into emhlabeni. Akhe eat grass if ungaphoqa ukuthi le ngane zami zingakwazi ukuthi zidle. I can sleep with pigs. Ngizokwazi le ngane zami ukuthi zidle. Manje wena uma ufuna ukudatshukelwa. Mina ngisiza abantu besifazane lana. My goodness, abanesibindi. Banesibindi endlela esimanga besifazane. Khona umama nje engimsizayo ungapha emolweni. Yakhanya lo mama mhlophe. Mhlophe lo mama. Ayikho into omtshela yona ayiquestion. Wathi mina babudokotela umuntu kuphela ngeke ngimudle. Yonke into othi angiyeze ngizoyenza. Ngifuna mina umuntu ofika kumina engenawo option B. Azi ukuthi njengoba eze kumina nje it's fine. Then ngizokunika ke lo muntu ngu5000 kodwa kune office. Leli lifuna inyama ebovu. Le office ifuna inyama. Lento yokugembula bese ngikufaka ingcabo ukuthi uno 7000 ngikujijela ingcabo bese ngikudedela ngithamba usebenza. Bese kudede ngithamba usebenza. Usebenza kugembuleke lapho ke. Then ke sinomuntu esubiza ukuthi ishoshozele ishesha lingenele imali la engikunika khona amafutha emali. La mafutha afakwe zonke izilwane eziyimfihlo nesoftware ayisalanga. Zonke izilwane eziyimfihlo sifakwe lapha kulowa muthi. Siqe izilwane eziyimfihlo sifakwe lapha phakathi. Uma sizifaka lezi zilwane sikunika ke umkhokha o7 sakufaka phakathi. Mase sithi thatha lamafutha la uwagcobe ekhadini lakho lasebank uwagoqa ngendwangu emhlophe ucamele kuona insuku ezu7 lana ke sisuke siza umuntu othi kunesimo esiphuthumayo ufuna ishosho zeshesha ngene lu 3000 kodwa sekufike la ekuthiwa khona angiliyeke ngomhla ka1 December alisekho ishoshozela kuzothanda abantu intombi ebovu kuzothanda abantu intombi ebovu hayi ngeke uthanda abantu angiyikhuluma indaba kathanda abantu ubovu kakhulu uthanda abantu kwakhelwa isalukwazi ekuthiwa uMagumede sake emhlaba yalingana sinokufikela la eDalton la kudayisa khona abantu abaningi sona ke siphatha kuthanda abantu intombi ebovu kakhulu yanto leyo manje ke kuzongena uthanda abantu ngomhla ka1 December umi ngempondo ziphelele zungxalothi umi uyiqiniso phuma ngo2700 njengoba ngithi umi ngempondo ziphelele
2,700 uyi-27 kahle kahle musubheka. Uyi-27 musubheka. Ubovu. Njengoba ngithi ubovu nje kuphela. Uyabamba ngona ubona umhlophe. Ubovu kakhulu kunikwa ke lesalwazi ke siyangakhela ke singakhele njengamanje angikwazi ukukhipha ngoba kunezinto ekusafuna sizifake. Kunezinto efuna sizifake kodwa kuthanda abantu. Engazi ukuthi bese kungene lezi zinto kungena amaqiniso. Njengoba ngithi nje mina uza 2,700 umi ngo-27 wakhona sizokunika ke ngomhla ka1 sobe sesikhipha ke uthanda abantu umuntu cishe ngakhuluma indaba zabantu angishiye phansi. Lento eyokubiza imali isebenza ngesibuku. Ngakhe umsebenzi bakithi la. Nginensizwa la engisebenza nayo la. Ingaphansi komhlaba ke la sizayikhuluma phansi komhlaba. Kuthiwa uvukile yakadladla. Nje ibona nje isiphithiphithi sensizwe ifike nje manje. Qasha njalo ke mina. Fike manje yakha ke lo msebenzi wesibuku. Yakha lo msebenzi wesibuku. Lo msebenzi wesibuku ke isibuku semali lesi. Senza njena ke lapha ke lalela. Lapha sithatha uxhamu ophelele. Yabo? Uxhamu ophelele. Bese sovule la eswini. Yangizwa ukuthi ngithini? Bese sithatha unwabo. Silifake la phakathi bese sithunge la esivule khona. Mase sivulela sikhipha ama inside exhamu. Konzo understand. Bese sifaka lo nwabo la liphila. Bese silivalela bese siligqibe lento le. Siyayigqiba lento ethuneni. Siyayigqiba lento ihlala insuku ezime kanje zibo 7 la ethuneni. Unwabo ngifuna ukuthi likhiphe yonke imbala. Lishintshe yonke imbala lishintshele lethuneni. Lithwebule yonke into esethuneni bese liyahamba lihamba amathamba amhlophe. Melifika ngale kwentaba kuyimanxa kufika le ndoda le ephethe kamaketanga wonke ifike wafake la phakathi. Le ndoda lana ke sakha isibuku mase ke sikukhandile lo muthi lona ke uzobe ke eseyolanda ke uvukile lo muthi lo sewubuya nawo sabakudokotela esinawo. Uma efika la kumina siyawugaya lo muthi siyawugaya. Sithatha isibuku yabo emira espil. Sithatha isibuku siyawubhala lo muthi kanje la. Sikhuluma isifungo. Siyawubhala lo muthi la. Sikhuluma isifungo. Kunamafutha esizobe siwasebenzisa sobe sibhala ngawo la mase sithele lo muthi la. Mase uthele umuntu usukulele phansi sibuka nje sithi mase sikhuluma isifungo mase siyayitshela le ndoda kusukela namhlanje uphumula ngitshona la ufuna imali engaka. Le ndoda la before mina ngiyidedele. Ufuna mina iqale nginike u200,000. Before mina ngiyidedele ufuna iqale inike mina yami imali. Mina ngifuna iqala u200,000. Ufuna iqale isize mina before isize abantu. Indoda lena ke izobe isebenza ngesibuku kodwa ke akudlalwa nengane. Asikhulumi nomuntu ongazi ukuthi ufunani. Kunabantu athi umuntu bakudokotela ngifuna isikhwama semali ngizokhuluma magic wallet ngino 3,000 ngithi ngathatha lo mali uyothengela ingane zakho ukudla. Khande negiza levuzayo. Ubone nje ukuthi wenza njani. Faka nalamathezi aqhebukile ekitchen kulo 3,000. Kunezinto esithi mezizakha sazi ukuthi singene sagamanxa office kaSathana. Ucabanga ukuthi wena kumnandi nekuthina senza lezo zinto. Sigubha amathuna siwagubhela wena. Sibambe ilwane ezingcolileyo sizibambela wena. Ilwane ezingahlambulukanga sisenza yonke into ukuze ukuthi wena ube nemali. Amase ucabanga ukuthi kuthina kumnandi. Amakhosikazi wethu awazi lo ukuthi sisimba amathuna. Amakhosikazi wethu awazi ukuthi ebusuku siya emathuneni sokwenzana. Yini siqhebe emathuneni? You are going to pay for that. You are going to pay for that. I don't force anyone to be rich. Siphethe ulayini omhlophe. Ngoba kunento esizenzile wena kade ulele. Ngesikhathi inolala nina siyahamba thina. Ngesikhathi ungene engubeni nomkakho thina singene engubeni. Sicupha iwashi. Athi nkosikazi yabona ngithatha ibhakede ngiyaphuma. Kunento ufuna ngoyilungisa. Ngoba abantu bamthembile bakudodela ukuthi kunento ezothi mesifika siyithola. Musu ucabanga ukuthi uzoyikhokhela. Uzoyikhokhela kehla uzoyikhokhela. Uzoyikhokhela. This is babu dodela babesizwe bojabule mfana mhlawumbe. Yazi kunento efuna ke siyikhulume la. Ngicela ungizwe kahle. Ngizwe kahle yeke lento yenza ngizokudabula impama phela. Ngathi ukhuluma nolushe phezulu. Kodwa muhle dadwini. I'm loving your sister, truly speaking. Listen to me carefully. Uma uthatha ipizza
awungizothi ngithini cela ungilalele. Listen to me carefully. If uthatha ipizza uyihlanganisa nenye ipizza kuba amapizza awu2. Uyifaka estofini kuphuma amapizza awu2. Noma ungayenzana kuphuma amapizza awu2. Kungafika abantu ngakusasa bafica amapizza awu2 bafike bawadle bathi awu ipizza enengangaka. But uma uthatha ilazana ka cheese and macaroni and mince uyihlanza nenye ilazana kuphuma ilazana eyodwa. I repeat, uma uthatha ilazana ka cheese and macaroni and mince uyihlanza nenye ilazana kuphuma ilazana eyodwa. Kusho ukuthini na? Empilweni yakho kunabantu othuma nabo they add value kuwena. Empilweni yakho kunabantu obasondeza kuwena. When they come closer to you, they add value kuwena. There is a woman that you can bring closer to you. That woman will add value, will change your character. You will be respected because of this woman. There are people, when you bring closer to you, they add value to you. There are people, when you listen to them, they add value to your intelligence. You are clever because what you are watching, what you've been listening. Your teaching has made you a person because you are listening to something that add value to you. Kunezinto empilweni yakho kufuna zibe yi-double pizza. Awungizothi ngithini? Uyayidinga into efana nawe, elingana nawe, ezo add value kodwa kuwena. You need a person closer to you. You need a friend closer to you who is not jealous of you. I repeat, you need a friend closer to you who is not jealous over you. And the person who's going to add value. Silethe abantu empilweni zethu abangamalazanya. Silethe abantu besifazane empilweni zethu abangamalazanya. Namhlanje lo muntu ufuna ukwazi yonke into ngami ngoba uyilazanya, uwumthwalo, uyiliability kumina. Ayikho ivalue ayiletha kumina. Nginomuntu mina namhlanje owumnganami ofika eleni kwami aphakelwe enze yonke into ngimfice sehlele kuvrani oyiliability kumina. Ozongitshela ukuthi ubezongitshela ukuthi besethi uyahamba ezongitshela ingane ayidlile kodwa unkosikazi usemcaphunele nanka amazambane. That person is a lasagna empilweni yakho. Ayikho into ozoyenza with people who melt like cheese. Ayikho into ozoyenza. Cheese and cheese make one cheese. I understand. Cheese and cheese make one cheese. Does not make two cheese. When you put it in a microwave, it comes with one cheese. Kunabantu empilweni yakho that you've been carrying, they are just a lasagna. Even your kids must make sense when your kids must add value kuwena. Your kids must add value kuwena. Umfana wakho akenza izinto ezenza wena ube indoda. Umfana wakho akenza izinto ezenza ukuthi abantu bambabaza ukuthi uzalo ba yena lo mfana. Sesifisa ukubona baba wakhe because your son is adding value. Ndodakazi wakho aka add value. I wish my father was here. Lapho umntwana wakho use Los Angeles uthatha iaward. That child of yours, she's adding value to you while you are in South Africa, while you are in Limpopo, while you are in KZN. The child in overseas countries adding value to you. We need that. Asizifuni izingane ezizoba amalazanya empilweni zethu. Ezinye izinto ufuna uma ubonke izilazanya zichithe. Kunento ufuna uyichithe. Awu understand. Kunento obona ukuthi iyadleka. Ilazanya iyadleka kodwa imisi uthu isiningi. Isiningi lento lena. Sekufuna ukuthi msane ngiyishiyela abanye. Ukhona abanye abazoyidla. Kunabantu emhlabeni njengamanje okufuna ukuthi ubashiyele abanye abantu baba bangani nabanye abantu. Even a church that you are attending, uma selilazanya kwena lishiye because it no longer adding value kuwena. Anything that is not adding value kuwena ishiye. Mina, I was watching a lot of channels and then
unsubscribe ama-channel amaningi because they were not adding value empilweni yami. They were not. I need to watch a channel. I need to listen to you when you speak sense. When you speak sense, you become a friend of Udodela. When you speak sense, I'll submit before your toes. I'll kneel down because ngiyayazi into ethile ekhanda lami iyangiphilisa. Kunabantu abathela izinto ekhanda lami abangiphilisayo. Kunabantu okufuna wazi ukuthi you stand up, you never submit kubona because they're wasting your time. Bayilazanye empilweni yakho. This is Babu Dokotela. The time is now. 2026, we are no longer carrying lasagna to 2026. Sihamba nama-double patty. Sizodla ama-pizza nga-2 because they're carrying vele ukuthini, not eating lasagna. Lasagna izongibangela ama-ulcer, izongibangela ama-piles, izongiphalazisa. Expired lasagna. You are an expired lasagna in my life. I don't need a person like you, especially wena-ke nje awuze lutho kumina, awungisize ngalutho, kodwa just a lasagna. Ufelwa imoto, ufonela mina. Uphelelwa petrol, ufonelwa mina. Ugulelwa ingane, ufonelwa mina. Ukuthandana kwami nawe, it does not make me usasa. Ungijwayela kanje nawe. Ukuthandana kwami nawe, it does not make me your stepfather. That is why today I'm using this platform to tell those women who have become a lasagna empilweni zethu. Funa wazi ukuthi lo bhuti lo ukuthandana naye does not make you ukuthi wena we stepchild sakhe. Ngoba kunomuntu wesilisa ophenduka ukubona ukuthi ingane yami ke phela manje leni manje. Anginayo mina ingane engaka. Anginayo ingane engilalayo. Lo muntu ngilala naye uphinde futhi ucabanga ukuthi kunabantu empilweni yakho ufuna uba discard because they are lasagna. This is Babu Dokotela. This is Babu Jabu. The time is now. Discard those people. Thank you. Goodbye.